imali sesizele kathatha impela nje lutho ukukhokha ayimele ngibheka ntambama kumele ngithole nalabafana bami laba ngihambe nabo ukuze uma kuya nenkinga nje ngizothatha noma yini akayi ngeke sengibe nomusa kakhulu manje ngathena Kanti kuphi ndoda ngoba uthenga ngala? Hayi khona la. Kuphi? Asenza phela. Hayi mina ngene mfethu. Angifake endabeni zakho. Indaba. Ungamkweleta nami u500 angenje lapho ngizokulinda nje la ngaphandle wena hamba ungena phakathi boleka imali. Awuzwanga ngami futhi. Ngene endabeni zakho mfethu. Mfethu ngiyakweleta mfethu. Hayi ngizokulinda nje la nami kumele ngicashe mfethu. Mana kubuya. Manje uzokulinda kuphi? Ngizokulinda nje khona la. Mana ngitshengisa noma umnyango ngiyelele. Nakho yabo lapho. Mawuthi nje khona umnyango lapho mfethu. Hlala lapho Kule moto emnyama le. Kulethezela emnyama ya. Okay, imalana ungahambi ke phela. Ungayizothi lapho kanjalo. Gan. Sawubona. Yebo, njani? Yebo. Hayi ungathatha nesihlalo lapha ucuphe la. Yebo. Uyaphilela? Hayi, ngoba ngithi indoda ngiyazi. Ngubani mfethu? Hayi mina ngumfana waXulu. Ngiqashe lapha phezulu lapha lezi izindlu kaMagaye lapha. Umagaye. Hayi ngamazi uMagaye ngiyabona. Ngikubone bhuti ufika lapha. Ufika lapha kuMagaye noma singaze sikhulume nawe kodwa ke ngithoyile ukuthi ungangisiza la. Kunento engiyifunayo. Into engilethelana ngithema ngikhuluma nabafowethu lapha ngibatshela inkinga enginayo bathi angize la. So manje ngizwile bhuti ukuthi ubolekisa ngemali yabo. Impela. So manje bengidinga imali ewu2000 yaphuthuma manje angazi bhuti ukuthi izala ngamalini yakho o30 noma o20 noma obani bengifuna ukuzwa lokho. No, eyami u100 uye uzale u50 rand. Uhola mhla bani? Ngihola ngomhla 25. Okay, yabona ke sithi uhola mhla ka25. Yeah. Mina eyami imali ngiyifuna ukuthi nje lungapheli usuku la ngomhla 25 ingafikile kumina. Ngoba uma ukuthi ayifikile kumina, ngizofika nabafana bami ngiqoqa yonke into endlini lapha kwakho. Angifuni ukumlandela umuntu. Mase nje umuntu eseyithathile imali yami mina ngithanda ukuthi ayibuyise. Bhuti ngiyakuthembisa bhuti ukuthi kuzoba right. Ngicela ukuthi bhuti unginike le mali ngoba kunesimo esiphuthumayo. Okay. Yona imali ikhona. Yize ke phela ingahlali la endlini kunamasela kunezigebengu lana bangingenela nje bengazi ukuthi ngiyasebenza. So nje ngizoyilanda nje ngamanje ngale. Ngajabula bhuti. Okay. Yeah. Ngazokulela. Ayithola imali yokuphuza. Wemakhaya. Yaphileka baba. Yazi phela kunalo mfana lana lo mfana lo qashe lapha kwakho lo mncane nje emzimbeni umnyama. Phela ufikile la kumina uzofuna u2000 la ufuna ngimboleke u2000. Manje ke emakhaya ngithi angeke ngibuze nje urenta kahle kodwa. Okay emakhaya. Ukuthi phela ngicabanga ukumninga le mali and angifuni ukuthi kube nenkinga emakhaya ezokwenzeka ngoba phela uma ingasayibuyisi lo mfana kuyomele ngingene lapha emakhaya. Okay. Hayi uma kusho wena ke ndoda yamadoda hayi. Okay emakhaya ngilungu. Doda. Bhuti. Ubekwa yini lana? Ngizolungisa icomputer ubhuti ulungisa amacomputer nje. Ngoba wena ngikweleta nje la. Uzofuna futhi la. Uzokhokha. Ungangikhokhela imali. Uphethe nepakethe la usukuma insizwa kithi. Uphethe nephe usukuma. Hayi ndoda. Hayi uphethe phone ibiza kanje. Uhlula ngiyayithatha le phone. Angiyayithatha le phone. Uzobuyisa imali yami ngiyayithatha ngoyidayisa le phone.
ngiyayithatha manje le phone ngihamba nayo. Ubudlamini. Ubudlamini Usaphumile usayi toilet. Uzofuna ukudlamini wena. Ubekwa yini ukudlamini? Mfowethu ngicela ifoni mfowethu. Lalela le phone ayike le manje. Awu mfowethu. Hayi udlamini. Uyamazi lo mfana? Uqaqule imali yayo. bezoboleka imali. Oh, imamnikezi lo mfana. Ngokuthi ungamnikezi lo mfana. Lo mfana uye lo sihlezi simfuna emabhukwini. Uyamazi uhlala lapha lo mfana. Uye lo ongifana 5,000. Hoyibo. Uyena lo mfana lo. Hoyibo. Awumnikezi Kuyadlala wena la. lo mfana bona ngithatha le phone kuyimanje lo mfana. Ngihamba nayo lo mfana azakhona. Thathe bafi, thathe impela. Lo mfana kahloniphi lo mfana lo. Lo mfana ngikwalethe uzobaleka imali kuwena. Hawu mntanami. Oh yo. Awazi ukuthi ngisebenzisana naMsotobo. Oh lo mfana uyadelela lo mfana lo. Mfana awuzuyithola le phone mfana wami. Ngicela mfowethu kuyiletha mhlawumbe makuphela iviki mfowethu ngiyacela mfowethu. Ngicela ubuyisele ifoni kodwa. Letha imali yami mfana wami uzoyithola ifoni yakho. Ifoni uzoyigcina la kimi. Ungayilethi futhi ungayilethi le mali uzoyidayisa le phone. Ngeke nje uyithola kwayona le phone. Ngeke uyithola kwayona le phone. Iningi imali ongikoleta yona and ubusuzongibamba u2000 njengamanje. Ngicela ubuso 5,000 engawuthatha inzalo bani ngiyaxoza ngizoba nawo ngiyacela ba. Hayi mfana wami ngifuna yonke imali yami. Ngifuna yonke imali. Le phone uzoyideda usubuyisa yonke imali yami mfana wami. Mfowethu ngiyaxolisa. Wedlamini. Awubuze lo mfana ukuthi uyenziswa yini lento ayenzayo ukuthi athathe imali yami engayo 5,000 siba simfuna yonke indawo simtholi lo mfana ubaleka nemali. Awumbuze edlala la mfana. Awukusho ngempela uyenziswa yini lento yenzayo? Bhuti ngizawuchaza bhuti. Uchazani? Cha ngizawuchaza bongiyaphela ngichaza. Into eyenzeka bhuti ngawuthatha 5,000 kumfowethu yabo. Ngabe nenkinga ngami emsebenzini. Ngaba nenkinga manje ngalahlelwe inamba yakhe. Ngisawazi ukumthetha ngisasebenzi yabo. Manje wazi ukuthi uma ubalekela uSotobe basuza kimi mina noSotobe sisebenza ngandawona. Bengakwazi lokho mina bhuti. Bhuti ngicela Wedlamini sithi indaba lo mfana. Hayi asihambe siye lapha kaMagayi siyothatha izinto endlini yakhe. Ngeke kuba kanayo into esingayisebenzisa. mina ngawuphela ngala phansi mina. Hayi sizobona khona. Ifridge anginalo ngibeka amakhelwane. Asambe. Ayikho into nje bafowethu. Sizobona khona sami. Ayikho. Asambe. Sukuma Asambe. Ngisho ungabaleka, ngisho ungabaleka uMagayi. Hayi bokwenze njani? Usama ngifake ngani man. Ayikho khona na. Nobhilita. Yeah.